Hayi mina nje yakho nami? angikuthandi nje sisi. Futhi nje into engisola wena nje ubhuti wami umsebenzisela umuthi. Kusukela esikoleni nje wena ngangikubona ukuthi ngathi nje umuthi ngiyawuthanda. Kwakhulu ntombazane ngoba engithanda enginike imali. Kwegrosa la ekhaya uyithenga ngesikhathi ngoba nakhe nginike imali ngoba nakhe nginike imali nje ubusho njalo ukuthi ngisebenzisele imithi hayi akwazi ukuthenga igrosa nje wena la ekhaya ngiyayithenga usho yiphi uthengela umani nawe nezingane zakhe engabe uyaphuma uyogana engabe uyaphuma uyogana ufuna ukuyogana awuhamba ogana ngibe umakoti emzini wami hamba ogana ngibe umakoti wena umama uyakhuluma uhlalele khona ugada ukuthi thenga ukudla kuthengwe wena akusathengwe wena kangamina ke manje isikhathi sami ngiyasaba ngoba ngikwazi noma uyathakatha noma wena yabona ngithakathi yazi thakathwa yini indoda ukudla kwayo ayikho nje loyo usebenzisa umuthi akwazi ukuthi uphatha kanjani angikwazi Ngicela ukuthatha leli thuba ngikubingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu esimnandi kakhulu esithi izinkinga zomndeni. Always say lesi siqephu simnandi but isona siqephu esinzima kakhulu kuzo zonke ama-shows engeke ngawenza kaBlack Life. Anyways asingasimoshiki isikhathi kunoseso simemile ohleli la eduze kwami uzositshela ukuthi uba wakabani and ufisa simsize ngani as Black Life TV. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele sithando sami sawubona njani? Ngiyaphila siso njani? Ngiyaphila. Hayi ngikhona nami. Ngicela ukubuza sesubani Nkosi yami? Hayi igama lami ngoNokuthula wakwaNdlovu. Ngiganele kaMkhize. Okay sithando sami. Ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV bese uyangitshela ukuthi ufisa sikusize ngani? Sanibonani babukeli beBlack Life TV. Nginenkinga la engilethe la kaBlack Life TV. Nginenkinga mayelana noSkwiza wami la ngiganele khona. Sinenkinga asizwani ngalendlela but angazi ukuthi sibangani. So into edala ngisho njalo izinto azenzayo. Yeah. Nginaye shuthi umfowabo engamganayo. Yeah. Akana nkinga nami uyena uSkwiza onenkinga. Into edala ngisho njalo ngibona izinto azenzayo ama-actions akhe awenze endlini. Like mangalinganisa if kunemsebenzi nje emzini kuphithizela ngiyibona ngathi uyangi-isolate mina as umakoti. Noma ngipheke endlini kuba nenkinga nje akakuthanda ukudla kwami akakudla angazi ukuthi inkinga isukaphi mayelana nami naye. So ingakho ngize la ngifuna angichazele ukuthi sibangani mina naye. Cause ubhuti wakho uyangithanda akanankinga si right inkinga iqhamuka kuyena. Kangangokuthi uze ekhulumele ngisho imali kamfowabo. Ngithi mangithi athi hey manje asisakwazi la ekhaya ukuthi sigrose fanele siqale silinde umakoti la ekhaya. Lokho kungiphatha kabi ngoba ngazi ukususelaphi. Cause naye uyazi ukuthi mina nginankinga naye ngamazi from esikoleni hayi manje. Maybe 12 years ago ngangifunda naye. Kanti kuzohamba khambe ngiganele khona. After ukuganela kwami khona sesiyaficana khona usenenkinga nami. Umkhonyana wami akanankinga uyena onenkinga nami. Ya manje so usisi anabo wena umzali ubaba usanabo abazali umkhonyana? Ukhona umama. Umama ezala usemdala kanankinga. Uyena olokhu ebhizi enokukhuluma izinto kodwa umama ezala lokho akanankinga nayo njengoba nomkhonyana wami engenankinga. Ngiyakuzwa sisi wami. So njengoba uthi wawufunda naye esikoleni nje nani right nasesikoleni safunda? Esikoleni besifunda just like nje normal. Futhi singekho close ngaleyo ndlela. Cause besingekho ku same class bengishiya yena ngiza ngemuva. Alright. Silandelana so anginakanga ukuthi unenkinga nami. Ngikubone ngoba sengingene kubo ngazoganela khona. Yaqala lapho ke beef ngangazi ukuthi sibangani noSkwiza wami. Ngiyakuzwa. So ngiqale nokuhlala kubo mhlawumbe. Ngifike khona ngo2021 maybe sina 4 years sishadile. Oh nishadile. Yebo umkhonyana wami. Umkhonyana wakho. Yebo. So emshadweni wayenjani kulungiselela umshado wayejabule kikiza she was okay? Akakhombisanga lutho wrong. All wrong. Angibonanga ukuthi u right noma waba nje normal. But whenever sengiphakathi ekhaya ukhombisa okunye kumina. Okay. Before shot ugani wawufika vele uvakasha? No bengangazi thile ezongintroduce cause sesizoshada. Wambona bengazi ukuthi mina lozogana kubo. Yes. So wabona vele kuzoba lula ngoba phela inyazana vele. Waba surprised ukuthi awu ngoba ngiyamazi lo muntu ngangifunda naye yabo nje
Angazi noma ngikuzwe kahle yini sana sami khona la uthe even noma nginemsebenzi wokumention lokho. Yes. Wazi benginemsebenzi kwenzala. Ngiqale lapho ukunothisa ukuthi even nginemsebenzi unokungi-ignore. Kube khona abantu abaphambili kunami, akakhulumi nami as if umakoti wakubo. Nokuthi uyangazi before esikoleni yabo. Uyethathe nje ngokuthi ngisaba sengithi ngiyayihlanganisa na ngiyazama ukuthi awusqueezer this that ngimbona ukuthi kunaleli qembu nje analo eceleni aside. Linjani leli qembu liyakwamukela lona noma nalo seli Maybe angeke ngibe nayo isho ngalokho cause angazi ubatshelani ngami. Uyabo? But nje ngiye ngibona ukuthi kunaleyo tense like mangingena endlini ngifika kuyaxoxa mase ngene mina sekuyathuleka. Wena ungafila kanjani gela uwena? Aphathaka mbishema ngifuna amanga. Nami lento isengenza ngayithembi. Manje awukazi uzukhulume naye ngalolu daba mhlawumbe. Ngiye ngikhulume nobhuti wakhe. Ngithi akangikhulumele naye ngoba angazi ukuthi sibangani mina naye. Athini ubhuti? Athi hayi akanankinga nje. Usisi wami uright. Ngithi but akakukhombisi lokho kuwena, ukukhombisa kumina. Khombisa sikhona kodwa into elengayo but asikakazi ukuthi yini. Kodwa angithi awaye ukuthi kuzofanele simbize naye abe khona and then sikhulume sonke lento nawe sisi. Ilokho sesengikufisayo ukuthi afike naye azochaza cause bengeke ngibhalele la ka Black Life TV if ngingafuni ukwazi ukuthi kumayelana nani konke lokho. Because enye into esiyesibuzwa abantu umuntu athi indaba ungibulandela ama cameras ungikhona egcekeni ngazi ungibuza. So ngalokho uright mhlawumbe you have answers ukuthi yini indaba ungakazi uhlale naye phansi about that yena personally umchazela ukuthi ngibona ngathi awungithande dadewethu kwenze njani. Yebo ngingathanda ukuthi abe khona azochaza ukuthi mina naye sibangani cause angazi mina. Kuzoba i-surprise cause akazi but ngithe ngifuna ukuthi achaze phakathi kwabantu ngizwe nami ukuthi inkinga yakhe ikephi nami. Okunye ke kade ngibuza ukusho yazi ile part le ukuthi ubhuti unikeza wena imali. Yes, umakoti wakhe phela njoba sengiganile lapha yonke into idlula kumina before. Then umsqueeze uyena kufanele azokhuluma nami. Then manje uthi indaba imali wawungakafiki la ekhaya imali begross ubhuti since kukhona wena imali ayisaphumi ngalendlela ebiphuma ngayo. Mayigrosela yena ubhuti qala noma menikeza. Maybe mangicabanga as a family mhlawumbe begrossa yena noma kugrossa yena usqueeze angazi. Awukazi umbuzo angazi ngimbuze. Because ngicabanga mhlawumbe futhi nalokho ngayenza inkinga yabo ukuthi usuyijwayela imali mhlawumbe mebuya ayibambela angisho ukuthi kuyiqiniso but izinto ezenzala mhlawumbe ayibambela oshintshe manje nje usufika usuzompuca leyo nto but unayi boyfriend unazo ingane awazi lutho ngalokho unazo ingane akho nkinga as if nje manje ngiyogrossa ngiyayithengela nezingane nje ngiyazi nami but kunezingane fanele uthenge kanjani unazo ingane inkinga engayazi kahle ukuthi uboyfriend ukhona noma cha awazi unayo ngoba ngibone ukuthi engathi akafuna ukuphuma ekhaya nje mhlawumbe uboyfriend akekho. And okunye nipheka kanjani? Upheka wena wedwa noHappy bapheka bodwa or nipheka ndawonye? Sipheka sonke as family but uSqueeze usemene wadecide ukukhiphela ibhodwe lakhe yedwa angazi kumayelana nani. Muthi yedwa uphekela yena nezingane zakhe kuphela? Yebo uyichuzele yena lokho kusho ukuthi badla mina nje into ngiyayihambisa as if kugrosiwe kube ukuthi yena o-aside ngebhodwe lakhe. Kodwa udla kona ukuthi nikuthenge. Yes siyakuthenga nomyeni wami. Hawu hayi angeke simlando Squeeze singapholisa amaseko. Ngingathanda impela abe khona. Wehlisa umoya kodwa angazi but you know balekile efanele usho konke kusenhlizweni yakho and we don't have enough time ukuthi simply because this is a show but try by all level means ukuthi ama points abalekile wabeka etafuleni so that sokwazi ukuthi singenelele kuona. Ngiyakuthiphisa ke yabo. First time ngithiphisa umuntu. Ama points abalekile ama answers owafonayo stick kuwona ukuze ngoba asikwazi ukuhlala mhlambe more than 40 minutes discussing into eyodwa but okubalekile ukuthi soya kanjani phambili. Okay, is that possible? Yes ngiyajabula mawasha ngiyakubona ukuthi ujulukile hlisa umoya I'm here for you. Anyways asingasimosha isikhathi embukelo Black Life TV njengoba sechazile ke uMandlovu udaba lakho ukuthi uganele kaMkhize apparently njobe yalokho afika la kaMkhize ukuthi mehleli kahle right until uSqueeze ekhombisa ukuthi akamthandi but akazi ukuthi indaba engamthandi uthi nje useze wayiphekela yedwa eceleni and lo muntu babefunda naye esikoleni yabo schoolmates kodwa ubanje asekho right but into engiyinothisa ngabantu besifazane but angisho ukuthi kuyiqiniso kuwo wonke umuntu wesifazane majority of women if into bengayitholi baye bebe nomona bebona umunye umuntu eyithola mhlawumbe nawe yahalela kuba unkosikazi kwenye indawo so mebuka wena like yabo but I don't know ake simthathe simbize simlethe la sizwe ngayo ukuthi ngampela yini emenza ukuthi angamamukeli umakoti wakubo asamenze somlando uSqueeze.
lamakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku-062 219 7748 sheshisa ungazebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Angiphinde ngithathe leli thuba ngokholwa ithoba kubingelele umbukelo we-Black Life TV with myself Mlangeni Magasela kwisiqephu sethu simnandi sithi izinkinga zomndeni la efana khona njalo senze sure ukuthi siyayixazulula imindeni shiye kunesixazululo benendlela futhi yaphambili sibashiye benemfudumalo nothando I think kubaluleke kakhulu lokho as we are approaching uDecember family time family season so sibona ukuthi kubalekile Black Life TV sithi emaholidini abantu ababe right ukuze wonke umuntu abe grand anyways angasimosha isikhathi cela ukuthatha le thuba kubingelele sibona siswama njani yebo sobona njani ngiyaphila Mlangeni Magasela from Black Life TV into bathe sengishilo ngicela ukuthatha leli thuba bandla ngiyazi ukuthi awukho right you don't understand ukuthi kwenzakalani but ngokukhulu ithoba ngicela ubingelele umbukeli uthi sawubona bese uyazisho ukuthi uba wakaba sanibona ababukeli emakhaya njani igama lami nguzanele wakaMkhize yeah Mamkhize yebo Mamkhize ke cela bandla ukuthi uSqueezer wakho lo umakoti kaBhuti angithi lo yebo umakoti kaBhuti umfazi kaBhuti uyizela nawe usho njalo mosu batshela abantu sayibe umfazi kaBhuti yebo ngisho njalo umfazi kaBhuti nibangakhi wakho kuma wami siba u2 imina noBhuti wami uBhuti wakho umdala noma mncane ngawo uBhuti wami mncane kunami mina umdala naye okay unazi abantwana wena mama yebo mina baba u2 bahlala khona ekhaya sihlala nabo ekhaya yebo so umakoti kaBhuti uyamthanda niyazwana nje nigrand hayi sirathi nomakoti ngiyamthanda ngoba umakoti kaBhuti wami since kuyimina ngedwa intombazane la ekhaya ngibone kungcono ukuthi uBhuti wami ngoba elethile umakoti uyena usisi senginaye so nje nibambisene hayi sibambisene nje konke nje kuhamba kahle si right okay angivele ngenze kanje sando sami nje busumzwileke uSqueezer ngicela bandla umchazela ufisa sikusize ngane Black Life TV indaba sikhona Okay, into engenza ngabhalela la ka Black Life TV nginenkinga yakho Squeezer. Angazi ukuthi sibangani ngempela. Since ngafika lapha ekhaya ungithandi. Ngiyakubona ngezenzo zakho zenza noma ungasho ngokomlomo, ungakukhiphi ngaphandle kodwa ngiyakubona ukuthi unenkinga nami. So ngibhalele lana ukuthi ngazi ukuthi namhlanje inkinga yakho ikephi nami. Cause izenzo zakho ziyakhombisa but wena usho ngokomlomo. Ngingabe nginamanga kulokho engikushoyo. Cha nje sisi hayi ukuthi mina ngikuthandi mina ngiyakuthanda njengosisi wami ngoba uBhuti wami esekulethile la ekhaya mina ngazi ukuthi usisi wami lokho ukuthi angikuthanda ngikwazi nje sekuvelaphi mina ngiqala ukuzwa ngayo lokho ukuthi mina ngikuthanda ubona nezenzo zami iziphi lezo zenzo sengazi ungibizele ka TV Shuthi ngiyakusukela mangisho njalo ufuna ngikubalele yini ngeke ngikusukele ngibhalele khona la camera uhlulo ukuhlala nami phansi ekhaya ungitshela ukuthi khona inkinga angikusukeli uyazi nawe ukuthi angithandi awubuzi ngani ukuthi ngikushiswa yini lokho hayi vele ke mina kusukela esikoleni nje angikaze nje ngakuthanda mama nakho ke lapho uma eqiniso ngiyamsukela uyabona useyaliveza shuthi uyangipretenda kahle useyaliveza iqiniso manje usisi lo sesafunda isikole sisesikoleni ngangino boyfriend uLuyanda so ngithandana noLuyanda sekuyabusisi naye sengiyambona usejola noLuyanda sikhulume nosisi sixabane nosisi ngivedane ngisuke mina ngihlukane noLuyanda yena aqhubeka athandane noLuyanda sekuyaba sengiyabona usefika la ekhaya ufika nomfowethu ngithukeke mina ukuthi hayibo lo muntu kanjani eze la ekhaya sibe saxabana esikoleni into yakudala kanjeni usanga yazi mina sengaze ngayikhohlwa ngalento angisekho ngisho lapha hayi nje ayikho nje lonto sase high school okay masisi wami mhlawumbe usho into ya 12 years ago mfethu why okay so yona ntenze uthi ungamthandi hayi ngimthandi nje futhi nje yabo nje usisi mina nje ngimthanda usisi ungipretendelani ungangitsheli nje afika bengenzela uBhuti wami noma wami ukuthi abehe yazi ngize ngibuze yena uBhuti wakho ukuthi sibangani mina noSqueezer cause angazi ukuthi yini inkinga yakho nami ngimthandi nje sisi
futhi nje into engiyisola wena nje ubhuti wami umsebenzisela umuthi kusukela esikoleni nje wena ngangikubona ukuthi ngathi nje umuthi Kwakukhulu intombazane ngoba engithanda enginike imali. Kwegrosa la ekhaya uyithenga ngesikhathi Ngoba nakhe nginike imali, ngoba nakhe nginike imali nje ubusho njalo ukuthi ngisebenzisele imithi. Hayi akwazi. Uthenga igrosa nje wena la ekhaya. Ngiyayithenga usho yiphi uthengela umani nawe ney'ngane zakhe engabe uyaphuma uyogana. Engabe uyaphuma uyogana ufuna ukuyogana. Hamba ogana ngibe umakoti emzini wami. Hamba ogana ngibe umakoti. Wena uma uyakhuluma Uhlalele khona ugada ukuthi uthenga ukudla kuthengwe wena akusathengwe wena kangamina ke manje. Isikhathi sami ngiyakusaba ngoba ngikwazi noma uyathakatha noma wena. Yabona ngithakathi yazi ithakathwa yini indoda ukudla kwayo ayikho nje loyo angusebenzisa umuthi akwazi ukuthi uphatha kanjani angikwazi wena unaso ngisho isikhathi samfowethu nginaso hayibo ngiyapheka nje kini ukuthi ukudla kwami ungakudla ungakufuni ngenze njani ukudla kwakho ngoba ngikuthembisa ngobani kusukela safunda isikole angazi nje wazi wena amagqubu yazi angisekho lapho sengayikhohlwa kwaleyo nto yasesikoleni ngiyabonga nje nolokhuza nomuntu othanda naye lapha cha ngisathandana noluya ayisho ukuthi lona ngangihlukanisa nomyeni wami ayisho ukuthi ngangihlukanisa nobhuti wakho awuthandi ngisanda nobhuti wakho mfunele intombi mfunele intombi mfunele ngoba ungifuni kodwa kusala uthanda mina uthanda mina angiyindawo cabanga kuzophuma wena uyogana kini kusale mina nobhuti wakho noma wakho uhambe ney'ngane zakho uhambe nosidameza bakho uyogana hayi ungaphela musukuthiwa ingane zasemzini cha ukuthi ngiyamtshela ikona ngibhalele lokho azokwazi namhlanje ukuthi konke lokho akwenzayo ngiyakubona hayi ngoba ngakuboni ukuthi angihambe ngiyogana makukhona abantu mina ngingasoletha kuba abangani bakho bakhipha iqulu ngapha mina sengumakoti othithizana sayazi into yami ukuthi ithini awulandingani abakho abangani na uzohlala nabo la mina ngikanile lapha phela ukanile mina ngiganile ke ngihlala ekhaya ingakho nami hamba kuyogana sishayiswe ngomoya nomyeni wami uhambe ney'ngane zakho sisale nomyamezala wami emzini ngeke ngize ngikwenze lokho asazi-ke sobona ngizomtshela-ke ubhuti wakho ukuthi kusuka namhlanje wena nje uyahamba ney'ngane zakho uyogana noma ungaganile nizoqasha uzobona-ke hambani yoqasha cela ngiphe ithuba sami ukhiphe konke oba ucathi kubalulekile yebo mina bengazi ukuthi sibangani naye that's why ngibhalele uBlack yes yes but uthe yena uyangithanda efika la usho njalo useyajika uyasho ukuthi uyangipretenda akangifoni ngoba sasibanga umfana esikoleni how many years sengakhohlwa cabanga kanti usangibangebele le grudge endala sengayikhohlwa mina hayi ngoba ngithukile nje mangikubona ngikhumbula ukuthi hayibo sasaba ostana nokeo iminyaka iyahamba uyakhohlwa izinto ezakuzokwenzeka iyahamba iminyaka iyakhohlwa into eyakenzeka cha ngisamthanda uLuyanda umuntu ongamthanda ongenandaba naye ukuthi nje ayishuthi intombazane ungangihlukanisa nobhuti wakho uma uvisa into endala kanjena yena nje ngavesane nje hawu ngithema ngibona naveda ngathuka ukuthi hawu ubhuti wami uzoshada le ntombazane le yangimisa kabi eyangimisa kabi nasesikoleni izenza nje inane group yayikho usalapho wena njengamanje usalapho okay ngiphe ithuba amandlovu yana mkhisi ngabona ukuthi nje hayi ngeke ngize ngikwazi nje mina hayi ngiyalika uzoshada nale ntombazane le engingakaze ngayithanda from esikoleni ngathi nje hayi ubhuti wami sikhuluma iqiniso mamkhisi wena into enza ungamfuni makoti wakwakho wakini ukuthi ingoba nanibanga i-boyfriend nisafuna 12 years ago nanokuthi saxabana esikoleni sinayo usisi manje ke into aseyenza ke manje ubhuti imali beyinika mina yokuthi ngigrosse la ekhaya since uma wami esekhulile esemdala kube mina uhamba uthenga igrocery manje kube ukufika yena uMandlovu la ekhaya imali isiphathwa uMandlovu zonke izinto seyishintshile manje imali isikuMandlovu ngiyakufuna ukudedela uqhubeke nokuventa but kurongini mina ngezwe uMandlovu as unkosikazi imali hey sisi akukho wrong ngoba umfazi wakhe 100%. Hey, hamba ogani ilokho engikushoyo because ngaba ukubona lokho ubusemzini wakho. Ngaba ukubona lokho ubusemzini wakho. Mandlovu uhlalela ukugada ubhuti wakho uthi wenzani imove umakoti mina ngagana kamkhizi zashawa zaphelele ekhaya inkomo sisi. Yeah wena girl kodwa bakufanele umise umshado unenkinga. Hawe Jesu. Usisi ubhuti imali useyinika yena. La ekhaya bekusima kuthengwa ukudla okuzoqeda inyanga. Since imali sinika uMandlovu sekhona izinto esezihlile seyithengwa manje. uMandlovu usethenga u5 kg owodwa hayi bo phela nami nginedingo zami sisi
uMandlovu usithengele amathina Nginey'dingo nami, nginey'dingo zami. Nakho sengimila ngisho amathini staff. Hayi bo. Ilamathini akhe lo sisi. Uyakwazi lokho umthoko, uyakwazi lokho umthoko. Kushuthi uhamba ukhuluma ngami wena. Kushuthi uhamba ukhuluma ngami kahle kahle. Kubangani bakho. Mandlovu angithi nje bade ufika la ekhaya ufike bevele bemndeni ubhuti esupport. Yebo kunjalo umakoti wena uzokwakha uzile uzobizisa. Wakwayinikeza isikhathi and ubuza umndeni ukuthi nithenga kanjani la ekhaya khona ungeke phela ushintshe indlela ade kwenzeka ngayo. Kuphela mhlawumbe usunga-eda njengomakoti. Mina ngakhuluma nobhuti wakhe. Okokuqala nje sihamba siyogrosa. Ngahamba naye kwangikhombisa ukuthi ikuphi nakuphi okuthengwayo. Engakaze athenge bekuthenga usisi omdala nje. Phela mina ngangingakafiki mina sengikhona manje. Sekufanele ngijike izinto ishintshe. Khombisa ukuthi sekukhona umakoti. I hear you very well. Ngeke ngithi ngumakoti la ekhaya ngazogana ngihlala endlini asuke noSkwiza wami bayogrosa. Angizizoshintsha ngizokwakha. But uyena one-beef nami. Okay, ngiyayibona indaba ye-beef sesiyibambile yaluya. Eyesibili i-beef ukuthi imali sihlala kuwena. Ukuze le mali ingabi isho ngicela ukunizama ukuthi siyilungise le imali because ngicathi yona ebalekile yaluyanda ngeke ngisafitha in. Like I can't remember the last time when it's been years ngaphuma high school. So ngeke kube lula for me ukuthi ngibuyele high school. Asizame le ukuthi njengoba wena ngiyak-advise futhi nakhona ngisho ukuthi enza ngendlela engisho ngayo. Uyanqena yini ukuthi usisi nibonisana ukuthi menithenga kanjani asho usisi bese wenza ngendlela ade benza ngayo. Ungenzi ngendlela yaka Ndlovu ngoba phela yamkhize la ekhaya. No sisi sorry ukuphulima. Ngiyangibona ukuthi ngisangamthemba because ungivusele into yakudala esengayikhohlwa ukuthi sasibanga uboyfriend esikoleni. Ufuna se resolve ngithi. Yebo. Mase se resolveile ufuna ukuthi siye phambili ngendlela enothando nobumbana ke. Yebo. And then kuze sikwazi ukwenza lokho phela kuzofanele ngixolele njengomuntu ofusa ukuthi resolve issue. Kunzima seswama ngeke ngisakwazi ukumthemba ngoba ungivusele into endala esengayikhohlwa nami. Uzoyithatha imali kaBhuti wenze ngendlela ocabanga ngayo. Ngicabanga ukuthi bengifisa sikulungise lokho kodwa umene waphatha indaba esengayikhohlwa nami kusho ukuthi lapho ngeke ube khona ukuxolelana. Khona ama therapist azokwazi ukumprovider ngawo ka Black Life TV azongisiza ukuthi nidlule kulezo zonto. Yabona nje ngokwami mhlawumbe ngangcono mina mangase sihlale naye kube yimina uyena ubhuti wakhe sihlale phansi siyilungiselele mhlawumbe ngaba khona ushintsho but mangasakhuluma naye kanje yebo ngaphezulu mangisakhuluma naye kanje ngibona ukuthi khona ongalunga because ungivusele indaba endala esengayikhohlwa nami. Bengithi mina nje just into enormali ela ebukotini. Mangikhize ngicabanga ukuthi wena issue yakhe enkulu ile ukuthi imali ayisahlali kuweni. Yebo. Ngokubuka kwami usuyakufaka nje kwaliyana ngeke phela ukwamukele ukuthi imali sizohlala mina senze ingane. Lokho kodwa sisi indlela osugrosa ngayo ayisafani nendlela ebesigrosa ngayo la ekhaya. Yazi because njengoSkwiza indaba yekuyena uthi yena takama asithina mesingathengi kanje la ekhaya do you mind ngoba ngeke ngasho ukuthi angikaze nje ngamthanda usisi from esikoleni angikaze nje ngamthanda. Uthi ufika nje wena la awunankinga nami uyangithanda kanti uyangiphethela. Ukuyilungisa lento uthando lungekho ngisho noma kuthiwa uthenga kahle umakoti still ngoba umthandi ngeke ukwazi ukubona into enhle kumuntu ongamthandi uyakwazi ngithi lokho. Ngiyakwazi. But if uthenga more than lokho kushoyo ingoba umthandi lelizwa yonke into ayenzayo uzoyibona ngathi ayikho. Hayi nje sis. Hayi ngeke owakwazi ukuthola angithi do you have a boyfriend? Yebo nginaye. Wena ungathanda lapho kumele ahambe boyfriendini yakhe abone ukuthi wenza kanjani. Ngoba manje yonke into angikwazi ukwenza into ngikhuleke ngaphandle kwakhe nobhuti wakhe naye uphakathi la ufuna ukwazi yonke into. Siyaphuma beniyephi siyabuya beniyephi yena nje after time ukuthi bayaphuma bayaphi siyodla imali yabhuti wami. Kushuthi nje ungibizele la ko TV ukuzokhuluma kanje ngoba ekhuluma la ngobe ngibizele ama-camera ngizovela ko TV ama-camera ona lutho yabo into engifuna sifocus kuyona la thina usuku usumbuzela abantu baphumaphi abantu abathandana abashadile phela ngisuke ngibona isikhathi sesihambile mina ngibona uma ebhize debuza ethi umana hayibo uphi umfowenu wangaze ngimbone osukwini la namhlanje. Ubhuti usebenza kahle ngithi uya afford. Uyasebenza usebenza kahle impela. Uyancane ukuthi nibe nomuzi wenu bese namsupport uma la egcekeni. Angeke sikwazi ukuhamba sishiya uma nangu kufanele aphuma ayogana. Ashiye emzini ngazogana mina. Ngazogana uyena kufanele aphuma ashiye sihlale nomama zakhe. Ngeke sikwazi ukuthutha umama ezali. Ngeke sikwazi. Sizohlala nje lapha. Ngakhiphisha ukugana. Yes, ngayogana mina. Isikhathi sakhe sokuthi agane. Akahambe ogana athathe ingane zakhe umama ezayela akanankinga uyena omfida indaba mase ukuthi nanku sekuthenga ukuthi akasakuthenganga ukuthi sonke isikhathi ngeke ngiphume kusasho wena Mandlovu la ekhaya uzophuma mase ngimtsheleni nkosambhuti wakho ngeke ngize ngiphume uzophuma cabanga
Uzophuma mase ngitshela ibhuti wakho. Angeke ngize ngiphume. Wena ukuza kwakho wawusuke kini uthi la ekhaya uzokwakho. Ngashayela iy'nkomo, ngilethwe iy'nkomo angiyilethanga, ngalethwa ubhuti wakho kimi. Ngalethwa ubhuti wakho. Ngalethwa ubhuti wakho. Akushongo mina ukuthi ungashadi. Akushongo mina ukuthi ungashadi, cabanga. Akushongo mina ukuthi ungashadi. Phuma uyogana. Labantu bawuthuka kubo what if ubhuti wakho Uzolalela mina. Hayi phela umenzeni. Wayengishadelani? Wayengishadelani ngangifuni. Indaba wakarana. Wayengishadelani ngangifuni. Ngike ngasho ukuthi Ngizovusa umuzi lapha. Yafika ngivuse kodwa akafuni usizo usuvusa. Indaba ugarana. Akafuni usuvusa. Ngithi mina Ngiyasho nje ukuthi uzozwa ngami. ikhona lento As long as ikhona. ayikho into ngiyisebenzisa ngimnika uthando. Ngimnika uthando. Ngimnika uthando engamnika. Yasithi ngafika ubhuti wakhe apha ekujabulela ukudla okuphekwa yimina. Uthi usisi wakhe nje bepheka ingxavungxavu. Uthi ubepheka ingxavungxavu. ukhatha umndeni njalo ngiyakuzwa. Angimkhathi ngiyamtshela namhlanje ngifuna azi. Since nje ngafika ngifuna okunye ukudla ngaphandle kwesandla sami nami ngiyakhathala. Ngithi akapheka usqueeze. Angipheke nje mina ingxavungxavu. Asazi-ke ubuza kubhuti wakho ukuthi upheka ingxavungxavu usho njalo. Usho njalo. Hayi ayikho leyo nto. Awukwazi ukupheka. Wenzela ukuthi ilento leqanda lakhe lingawiphathi liphahla. Awukwazi. Ufuna ukukujabulisa. Awukwazi-ke kodwa ukupheka. Ufuna nje ukujabulisa. Hayibo ngasitshela nokudla okuphekwa wena kuvela kufakwa amanzi. Imani-ke manje nisabanga uLuyanda noma senibanga ukulungisa umndeni wakamkhize? Eyasemzini leya Luyanda nje sengayikhohlwa. Njalo manje Eyasemzini engizele yona la. Ukuthi usisi sibangana usiza wami. Cela ungilalele nami sithandwa sami yezwa. Ukhumbule mina ngena ubhuti awungenzile lutho ngizosiza wena. Yabo? Angisho ukuthi khona okwenza ubhuti. But engizama ukusho nje ubade usho ukuthi ubhuti uzozwa wena. Mina ngeke ngikwazi ukuzwa wedwa. Fanele ngizwe nina noba u2. Because manje uyangiphoqa ukuthi ngigcine sengibe umuntu othatha ama sides. Kanti mina ngifuna ukuzosiza wena and sibone ukuthi siya kanjani phambili. Kule case ngithi mina kanje njengoba uzogana wena amandlovu la ekhaya lapha kaMkhize. Angithi awuzobhidliza umndeni wakho umndeni. So awukwazi ukufika uzothi uma usqueeze sister in law wakhe akaphume ekhaya. You have no rights ukuthi usho lokho. That's for one. Secondly, wena ongamani uthatha umkhwena wakho niphume uyozakhela umuzi wakho. Uma usafuna ukushuma njengoba ususibizile as Black Life TV vuma ukuthola ucwepheshe and also ngiyazi ngeke kube easy ukuthi usheshe uthathe manje inqomo ukuthi okay uyazehlisa and uyalamukela uqolo whatever the case kodwa kuzofanele ufike leso sinqomo ukuthi uzokwakha but uma ungazile ukuzokwakha trust and believe uzoxosha usisi sakahamba umtshela ukuthi ingane zakhe namakhanda amakhulu ungagcini lapho uphinde umtshela uphe ingxavungxavu akwazi ukwenza lokho emzini yabantu. Ngingayishintsha mina sesi-behavior. Mangase usizo wami akhombisa ukuba right kumina. Akakhombisa ukuba right kumina. Yazi mina ngikhuza ke izinto ezishoyo because manje usebenzisa izinto amagama indlela angitreat ngayo nami kubo. Ngangazile ke nangize kubhuti wakhe. But fanele ngabe mina naye sibambene, sibambisene, sibumbene, siyalekelelana. Uthola ithuba lokuthi kanti yena ukhombisa ukuthi kunongale ya emina sengingakhohlwa engingakwazi. Kodwa uyamthanda ubhuti. Ngiyamthanda. Naye usikiza ngangifike ngimthanda. Manje usangakwazi. Washintsha esikhaleni. Kulungile kodwa usangakwazi. Mina ngiyakuthemba ukuthi usangakwazi. Angazi ngezwe ngayo kusikiza ukuthi uyimisele nokushintsha ngendlela ngiphethe ngayo. Kodwa nje mina ngibona nje indlela okhuluma ngayo ukuthi nje ngoba nje size la hayi uzungitshela nanokuthi izingane zami inamakhanda amakhulu ngipheke inxavunxavu. Wena nje akwazi ubhuti wakho lo. Hayi wena ngiyakukhuza nje indaba. Shuthi ubona ukuthi wena nje ufike la uzokhuluma nje noma kanjani ungehla ngobuhlulo ukuthi ungithathe nje sihlale phansi sikhulume lento ubiza umndeni. Cha ukuthi ngeke ngitshela ukuthi akhulume nawe shuthi uyasaba ukukhuluma nawe sengithe angibhalele ku Black Life TV mhlawumbe wena ongasungisiza kule nkinga engibhekene nayo. Okay sesokusiza ke isikhathi siyahamba ayisisebenza ngesikhathi asikwazi ukuhlala la i-hour bafethu yabo sabantu besifazane. Senze njani manje kanti bafethu not so long ago mesi busy sithi enough is enough ukuhlongeza bese sihlukumezana sodwa futhi again. I'm not going to allow you guys to do that. Yes. Yebo siyabuzwa sis. I think this is a good platform for every woman ukuthi understandane ukuthi kubalekile ukuthi nithandane and support each other futhi ungakhaleli komunye nawe uma umuntu ube nenhlanhla musu ubukela omunye phansi yabo. Angimthanda umuntu owephanizer i-success yomunye umuntu. If umuntu mase successful usulwa ngalokho ukuthi okay mina sengi-right sengiganiwe wena uganile that's not right. Uyalwa ngalokho ukuthi ukuhambele kahle wena yizwa lento sami. Thank you so much, I appreciate it. Nawe obuka iphutha lakho la wenzanga kahle. Uthatha ama graduates ase high school. Waba nomono ukuthi usuphuca imali kaBhuti kodwa fanele nawe mugana uzofika wenze the very same thing emzini yabantu. Imali endoda yakhe izoza kuwena ngithi. Yebo. Yeah, understand leyo nto. So make peace with that ukuthi impilo kanje esikhula zama ukuyisebenzela ukuze ungeke ufocus emalini kaBhutiza.
and uzama ukusiza uma nawe and you have kids now yabo. I'm sure now ubuka lo 5k ubona umncane ubala nezingane zakho. Wena nobhuti nazo izingane abantwana? Cha bese singangabe nayo ngenpathi. Nawo nayo ngaphandle nana ngaphandle. Akanayo. Azinayiphatha kahle bo. Kwakuhleke kodwa. So nizoba nezingane vele zifika endaweni right, peace, healthy, you understand? So kubalekile sana wasamamkhizi ukuthi umamukele lo sisi njengomakoti. Menza udadweni nalokho osukhulume kwabanye abantu recruit abantu abafuna ukuthi bamzonde naye ngoba wena unegrudge kaLuyanda asiphumeni Luyanda osesibadala ingathi nje iboyfriend yakhe sibuka lento on Facebook or wherever on YouTube ithola ukuthi wena usabange i-ex ya 12 years ago. Ngeke kuze kumphathe kahle lokho. Exactly. Ngicela bandla find it in your heart ukumxolela umamkela. Yabo what by doing that trust and believe uzo attract yonke into positive uzothola umyeni wakho now not nje very soon. Uyakholelwa kulokho? Yebo, I believe. Mina ngikholelwa kulokho nami ukuthi umenza kahle attract ezinye izinto ezinhle empilweni yakho. Yes. And umenza kambi uzo attract zonke izinto ezinegative ube nemali ungayazi ukuthi uyenzani simply because vele nawe uyena umuntu omuhle. Yes. Cause mina ngifike ngi-right ngishintshe oyena. And ngiyakubona manje right, ngicela bandla bafethu make peace abantu besifazane. We need to stand together, we need to be united. Senze into eyodwa yabo. Yebo sizwe. And love each other. Ayikho into wrong ukuthi uyitholele uhusband wena wakamtholi nawe isikhathi samasize right uzomthola husband. Can you make peace with that? Engakusho ngizozama ukuthi siqale ngabusha noSizwe wami. Thank you so much. Ngiyafisa ukuthi ashintshe kulokho ayikona njengoba sengize ngazomkhipha la ku TV. Ngifuna siqale ngabusha impilo ngibone ukuthi uzoba khona nomehluko. 100. Thank you. I love that. Yena ngokwakho uthini? Uyafisa sixolelane noma siqhubeke? Smuphi ithuba. Yebo, ngiyafisa ukuthi sixolelane. Mina ngithanda ukuthi sihlale ngikwazi ukushare izinto nawe ube usisi wami since ngenayo usisi kuyimina nobhoti ngiyathanda ukuthi sixolelane ngiyaxolisa ukuvusa amagqubu ezinto zakudala ngixolele lapho nokuthi ngingakuthandi nezinto esengiyishilo kubangana ukuthi bakuzonde ngiyathemba ukuthi nabo bazosibona basho ukuthi yazayihle into engiyenzile ngiyaxolela amakoti abhoti wami Mandlovu muhle siyakuthanda ekhaya. Ngiyabonga Squeeze. Caused. Anyways, thank you so much. Bafethu naze nangijabulisa nazi. Angithi anenzeli mina namakamera? No, asenzeli. Siyabonga. Regardless, I think it's fair ukuthi as Black Life TV singanishiyi nganabo ochwepheshe. So ngizohamba ama sessions ambalwa but by the look of things angeke ngihlalo 21 days mhlawumbe zobo 7 days. Then sina soba senze follow up and see ukuthi izinto sehamba kahle yini. I pray to God ukuthi niqhubeke nibe nothando nizwane nenze izinto noba niba uthu kuphela abantu abazane kahleni bafowethu. Anyways, thank you so much bafethu isikhathi sakho uvumela ngiyabonga ukuthi usithembe nathi Black Life TV. Ngibongile kakhulu nami. Angazi ngijabule kanje happy ending. I love it always. Ngiyabonga kakhulu ke kumndeni wala ekhaya for trusting us as Black Life TV sokwazi ukuthi sibe sixazulule emndenini kuko konke ababhekene nakho. Mina umlangeni Makasela ngibonga kakhulu ngithanda ibhadi. Please make sure awukhohlwa ukuthi upress usubscribe button lapha yana like share and comment. Ngithanda ibhadi siphinde sibonane on our next episode. I love you guys.